Okay, shoot masimalwendlela kamshana bese nophuza ebusuku bonke. Bese nivuye kusasa ekuseni nesontweni. Yeah. Awona ithi ufuna lento maka uyiphuza. Usamkelo la manje ngikhulu bani? Ngiyayiphuza but manje nalomfethu mina ayiphuza. Phela ngeke maye yabo. Umfunda ini? Kuze ngiyabopha ngathi selithini ukuthi ngincane maye mele lithi. Usile manje. Umfunda uyi-1. No what? Hayibo umusela mntwana. Umntwana umusela. Kanti siyasize kuphi? Mshana, bakuselani? Yemnakethu yabo. Yakhumbula ngithi Manje Nalotha siyoshaya bathi lento le yasifakela ukukhuluma lapha endlini so please. Yabona manje ngifuna kumasuka la imoto ifika isithathe sami. Nawu usumntwana mozi. Usumntwana. Wena mlando usenze njani kamshana? ngizoyenzani? Usufika la. Angihambi mina. Lala ngibuza ukuthi khulunyana. Hamba nonke utiti yasala. Naso sengutshwala sichile kusekamshana alayiti hita. Umshana ebusenga ukutshwala. Hayi umshana uthenga sithi Ngikuzama ngizama. Akana mali umbe. Ungamjaji umuntu. Uyangazi ukuthi kuthi anginamali. Uyakwazi yena but thina ngithi sizokucela Ngazi kusumeke akana mali. Yebo. Akana lutho. Yeah? Ngiyenzeni? Hayibo mina kangitshelanga isiqombothi nilibonile la idustbin yesiqombothi nayo lapha. Cela uyibheke. Yayibona lapha idustbin yesiqombothi. Yiyo le. Bheke phansi. Ma yini impilo? Ndilo ngasijwayele. Usile lo usenza ngathi Yabona. Lona zokushaya impama. Lo stolo phela. Yebo. lala mangisolala uyalala. Angizwanga. Athanda imova. Yeah? System sesivumelana okay siyakubonga. Sonke sayo. Asibi nenkinga masesifike. Naphuza. Manje ngasana nenkinga manje. Ejani Sakha inkinga zayo. Yebo. Indlela nayo uyayazi nje le Marikana. Thina sengancenga manje. Ngikongisa sebheka mina ngamale ngilala.